Siphinde ukubingelela futhi ke babukeli nonke balalele emakhaya, sinibingelela kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu uphinde sitholele ithuba ukuzophakamisa umbuso kaNkuluNkulu, umbuso wasekhaya, umbuso wasezulwini. Siyambonga uNkulunkulu ngabo bonke abasizakalayo. Siyakhuthaza ukuthi uma usuzwile ungezwa kanye uphinde futhi ubuyele, uphinde futhi ubuyele until uNkulunkulu ayambule kuwe lento, uthole your own revelation. Kungabe ukuthi uzwe ngoba kukhuluma thina. Lokho esesikhulumile yanakho kubaba uNkulunkulu, uthandaze, uhlolizwi, uyinikeze isikhathi. Nginesiqiniseko lesikhathi wenze njalo khona isambulo uNkulunkulu azokunikeza sona. Yilento ke ezokwenza ukuthi ukwazi ukuma uma ngabe usuthatha isinqumo. Asizile la ukuthathela inqumo abantu, kodwa sizothula lokho uNkulunkulu angivulile. Yini esikhuluma ngayo? Uma ufunda ngithi laphana uMatthew chapter 4 verse 17 mangaphosisi, la uJesu ethi khona phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Malithi iBhayibheli phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, Inkosi uJesu izoshumela umbuso wasezulwini. Ifike emhlabeni yazalwa, unombuso wakhona. Manje isithi abantu baphenduke empilweni yombuso abaphila ngaphansi kwawo, umbuso wasezweni, umbuso wasemhlabeni. Baphendukele embusweni wasezulwini. Indlela ke yokuphila kulombuso walelizwe ihlukile kunendlela yokuphila yombuso kaNkulunkulu. Ingakho Inkosi uJesu ithi phendukani, shiyeni lonto, shiyeni leyo mpilo, ngoba khona indlela yokwenza, khona indlela yokuphila. Ilokho ke siyokhuluma ngakho balandeli nonke emakhaya egameni likaJesu. Indlela umndeni ophathwa ngayo embusweni kaNkulunkulu ayifani nendlela imindeni ephathana ngayo embusweni wezwe. Uma ngabe ingane mayizalo, laba bantu embusweni kaNkulunkulu bobabili basaba uNkulunkulu njengoba beshadile, bese beyazala benemthetho kaNkulunkulu. Ingane nje bayifundisa umthetho kaNkulunkulu, abakwazi ukunye ngaphandle komthetho kaNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela, ukhulunywe nabantwana baNkulunkulu lapho embusweni kaNkulunkulu, ukuthi bakhuliswe abantwana ngendlela ukuthi mase bekhulile bangasukuyo. So ke siyakubona lokho bekwenza esikhathini uJesu ekhona emhlabeni. Uma ufunda yena futhi uMatthew chapter 4, ngithi uqala kubani lapha ko verse 17 khona futhi wehle, lapho uJesu ekuphenduka khona amadodana kaZebedewu. La madodana ayisebenza noyise ibhizinisi yasekhaya ngoba ayikhuliswe ngezwi kaNkulunkulu. La madodana ayikhuliswe ngeskill noma ngomsebenzi, abanye bakubiza ukuthi apprenticeship. Bafundiswa umthetho kaNkulunkulu bakhula, then base befundisa indlela yokuyiphilisa embusweni kaNkulunkulu. Ngisho sebengamadoda sebekhulile sibabona behamba noyise ndawonye besebenza umsebenzi wasekhaya. Amadodana kaZebedewu ozofunda laphana nje uMatthew chapter 4 ngasekugcineni. Sizama ke ukwenza lokho bazalwane embusweni kaNkulunkulu kulesi sikhathi. Asifanelekanga ukuba sembusweni wezwe, nemfundo yakhona nemisebenzi yakhona, ngoba banemithetho yabo ephambana nemithetho kaNkulunkulu. Kanti embusweni kaNkulunkulu kunemithetho kaNkulunkulu esilawulayo ukuthi uma ubaba umkhulisa kanjani umntwana, uma umama umkhulisa kanjani umntwana, uma umntwana uphila kanjani ngaphansi kwabazali bakho ekhaya. Ilokho ebengithi angidlalele ngakho bazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu osiphe ithuba nondodakazi sesibuyile. Amen. Uphinde futhi ke sibuye nondodakazi egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Ngizocela ukumnikeza ithuba ke. Sizwe ukuthi uphetheni, usiphatheleni lapha ekhaya egameni likaJesu. Amen. Over to you. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi siphinde namhlanje sithole ithuba lokuthi sibe ndawonye kanjena ka-Theocracy Networking Embassy. Igama lami
uNosipho Thandeka wakwaSibiya, umntwana kaNkulunkulu ukholwa usindisiwe. Siyabonga bazalwane ukuthi nilalele ama-videos akaTheokracy. Siqhubeke silalele bazalwane egameni kaJesu. Injongo ukuhambisa indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. And thank you to ama-subscribers amasha, and thank you to the ones abadrop ama-comments, and thank you to the one abalike ama-video nabashare ama-videos ukuze indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu zihambe. You may never know, ungashayela le video kube khona umuntu osizakalayo. So let's keep sharing the videos, let us keep watching, and thank you so much for being in the channel namhlanje. Okay ke bazalwane, namhlanje ngifisa ukunixoxela nje about, okay, ngizonixoxela about ezinye izinto ebezenzeka in my childhood. Ngizonixoxela ama-stories ukuthi bebenzakalani, njengokuthi ubaba wami uyashayana ngoswazi physical uyashayana. So-ke wayengishaya, so ngizonixoxela bazalwane ukuthi wayengishaya. Okay, ngizonixoxela ngizofika lapho. So ngizonixoxela izinto ezazenzeka. Wayeshayelani? Ake ngizobaxoxela, ngicela bazalwane ngicela ube sibe patient. Ngixoxela nje ezinye zama-childhood stories. Injongo asiqale la ukuze sizozwa injongo why I'm gonna be telling these stories namhlanje. Okay ke siyabonga. Okay, ngicela ukufunda bazalwane without any waste of time. Ngicela uqale nje ngenze intro ngaleli lizwi. Sizofunda amazwi awu-2 ezaga. Okay, 1 2 3 awu-3 izaga kakhulu. Okay ke sizoqala la kwizaga chapter number 4. Siqale khona ukufunda ku-verse number 1 la okufundeka khona kanje. Okay, no, asiqale ngo-chapter 7. Izaga chapter 7 siqala ukufunda verse 1. Ithi indaba kwizaga chapter 7 siqala ukufunda verse 1. Ithi, ndodana yami, gcina amazwi ami, uzibekele imiyalo yami. Gcina imiyalo yami uphile, nomthetho wami njengenhlamvu yeso lakho. Yibophe eminweni yakho, uyilobe esibhebheni senhliziyo yakho. Yisho kukho ukuhlakanipha, ungudadewethu, ubiza ukuqonda ngokuthi owazana nawe. Okay. Bese futhi asiye nakuzo izaga chapter 4. La ukufundeka khona kanje. Uthi-ke uverse 1, zwanini madodana ami ukulaya kayise, nilalele ukuze nazi ukuqonda. Okay, asiyele evesini lokugcina bese ngiyaxaxa bazalwane. Izaga chapter number 6 uverse 20. Uthi-ke wona chapter 6 verse 20 uthi, ndodana yami, gcina umyalo kayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko. Yibophe enhlizweni yakho njalo, uyithekeleze entanyeni yakho. Verse 22, when you walk, they will lead you. When you lie down, they will watch over you. And when you are awake, they will talk with you. Okay? Let's into verse 20. Uthi, my son, keep your father's commandment. Forsake not your mother's teaching. Bind them on your heart always. Tie them around your neck. When you walk, they will lead you. Okay, I want to talk namhlanje about father's commandments and mother's teaching. Ukuthi lento empilweni yami, njengoba ngisho ukuthi ngizoxoxa ngempilo yami, ibaluleke kangakanani ama-commandments, imiyalo kababa empilweni yomntwana. Number 2, isifundiso sikamama empilweni yomntwana, because both of these things ziyamsiza umntwana. Uthi tie them around your neck, ukulobe enhlizweni yakho, ukubophe endaweni yakho yabo njenge-necklace. Necklace is something athi umuntu mayegqokile mayisebe laba basebenzisa ama-jewelries bese umuntu afake i-necklace yakhe. It's something enhle ebonakalayo egqamile. So there is why efanisa ukuthi let us tie them around our necks. Yini leyo? Isifundiso sikamama nemiyalo kababa. So ngifuna ukukhuluma namhlanje ngama-benefits ama-commandments kababa nama-benefits esifundiso sikamama, ukuthi kumsiza kanjani umntwana. Le video izokhuthaza umzali ukuthi kubalulekile ukuthi abe nesifundiso.
for abantwana bakhe, abe nemiyane for abantwana bakhe, and then izokhuthaza umntwana ukuthi kubaleke kangakanani ukuyigcina imiyalo yabazali, imiyalo kababa nesifundiso sikamama. Okay, uzothi omunye mhlawumbe khona abazalwane uthola ukuthi khona nje umntwana uthola ukuthi ukhule ekhaya mhlawumbe umama akekho empilweni yakhe, mhlawumbe ubaba akekho empilweni yakhe, uthe uJesu ihlobo ezizwe benza intando. So-ke masifika kuKristu sithola umndeni omusha, and masithola umndeni omusha sithola abazali, and masithola abazali ilakho kona esithola khona-ke umama, sithola ubaba, and that is where kupracticeka lelizwi. Okay, so-ke sichuma ku-New Testament because yasathanda ukuthi masikhuluma into Old Testament kube ukuthi na ku-New Testament iyafakazela. Ku-New Testament Ephesians chapter 6 lithena lalelani abazali benu enkosini. Okay-ke, so ngifuna namhlanje-ke bazalwane ukuxoxa about some of the things that my dad taught me and that my mom taught me ukuthi zangisiza kanjani ekukhuleni kwami. My mom around the house, she's somewhere like her. So-ke I want to talk about those things. First of all, abazali bami njengoba ngishilo ukuthi bayashayana, uma nobaba nje bayashayana bobabili. You know what happened ke? Usabisa abantu manje. Bashaya ingane phela ngoswazi, abashaya abantu cha. Yiphi audience okhuluma bashaya ngayo? ingane. Namhlanje mina isikhathi esiningi ngikhuluma la ka-theocracy noma ngithoka manje ngifocus ey'nganeni, but nakubazali ngiyaxoxa nabo like to share ukuthi enye ingane isizwe yini. Kumo abakholwayo abangakholwa, everybody, any religion. Okholwayo omntwana kaNkulunkulu, usembusweni kaNkulunkulu ofisa ukuya ezulwini, ongakakholwa naye ukuzwa indaba zasembusweni nongakakholwa naye, it's a very good thing ukuthi alalele ukuze nasizakale khona ukumsiza mayiphenduka bese yabona ukuthi uphendukela kwini. Exactly. Okay. So-ke ezingikhula-ke mina ezingikhula ngazalwa babe bancane-ke abazali. Mngani wami, he was only 19 years old. That's umntwana omncane Engakasindiswa. Okay-ke, Back. it's gonna raise questions amaningi, but-ke amanye ama-questions bawunawo, just drop them down below. Ngiwabonile bazala ama-questions kwi-video yokuqala, and ngokugcina inkosi sizwa-answerisha. One of those questions ithi uThandeka uNosipho noMthandeka wagcina kanye esikoleni salelizwe. Okay, ngizoniphendula, but it proves ukuthi akayibonanga ubufakazi bami bakwa-Phathathumile. Alright-ke, ngagcina ka-grade 11 high school. Okay-ke, when ubaba angithola bebancane abazali, when they got me bebancane engakakholwa, what happened is he was very responsible. I grew up knowing uthando lwabazali. Ngaleso sikhathi kwakusafanele esikoleni, ayoqedela esikoleni sase-world system, ahamba waya esikoleni. Ama-memories engingakhumbulayo mina kodwa-ke wayesesebenza, eseqala ukusebenza i-UVS. Angithi la aqala khona ukusebenza kwi-private sector ka-agriculture. Ngithi nakhona wenza agriculture, right? Inkampani yomoba. Ya, kwinkampani yomoba. Kuthiwa Mhlathuzi Valley Sugar. Nakhona Company Limited. nakhona ngithi nanifutha umoba laphayana. Sasenza stila inkampani edila Kade ngomoba. waqala ubuthakathi. Okay-ke, asiqhubekeni bazalwane. Kade waqala ubuthakathi waqala ubuthakathi enkampanini laphayana efutha umoba, and then wayesewuthakathi kahulumeni ka-government. Thakathi ushukela enodlayo. Thakathi ushukela. Uthatha ngebhanoyi. Ngebhanoyi ahambe ndize futhi izinto. Hayi ngangagibeli ngebhanoyi kodwa ngangili. Liyali ukuthi lenze njani? Yebo. Okay. He was a manager. Lapho hawuyazi kube sikhiphini i-albums, khona isithombe kwikhampani la esebenza kuyona, aqala ukusebenza kuyona, kwakade kukhishwa lento yokuthi sekufanele kumixwa bento abamnyama nabelungu. So khona isithombe sakhe abelungu bodwa. Uyena yedwa umuntu omnyama, he was the first manager ya company yokuthi abe umuntu omnyama. So akadelanga konke ngoba Nkosi yami ingamlungeli ezweni. Ubaba umngane wami, ngiyamkhulumela umngane wami. Okay-ke, asiqhubekeni-ke bazalwane. Kwakuhamba kahle. Kwakuhamba kahle ngempela.
Okay, what happened-ke, I grew up noma bangithola ngibe ngimncane, angithola emncane, but I grew up knowing the Father's love. Okay, I grew up knowing uthando lwabazali. I was the first grandchild emndenini, first born. So thola futhi umntwana kuqala, and my grandparents baqala bona bashada sebekhulile, and then bathola iy'ngane sebethe ukukhula. So as a first grandchild, they were so happy and they loved me kakhulu. So I grew up knowing uthando kagogo nomkhulu, umama, ubaba, ugogo wakamama, u-auntie nje. Nama-stories amaningi axoxa about childhood, but angikho-ke lapho, ngila emnyalweni yomzali. Okay, so as I grew up, I knew the Father's love. So why ngixoxa leyo ndaba leyo? Okay, awuthi ngixoxele isitori esenzeka showing ukuthi I grew up knowing the Father's love. He would ask me ngesikhathi sesebenza-ke ehlala i-UVS, then into eyenzeka athi ngimvakashele-ke mina. Sometimes uthola ukuthi ufikile ubuyile ekhaya kwamaphumulo, yena esebenza empangeni. Yes. So mayebuyile-ke, yabo nje makubuya ubaba bengahlali kubuya ubaba, sethe amapeni akhe, ngizofika esikoleni namapeni amasha mina amahle, ngithathe amapeni kababa nje. I grew up knowing the Father's love, and yes, so yeah, I grew up knowing the Father's love. Ngiyazi ukuthi mayifikile ngizoba naye angithathe sifake emotweni sihambise eStenga, mhlawumbe nomzala wami sihambise eStenga, and mayekhona mina-ke ngangilala naye-ke mayekhona ebuyile. So as ingane encane nje, I grew up knowing the Father's love. And then-ke bese angithatha-ke ngisamncane kanjalo, ngiye naye emsebenzini ngiyovakasha laphiyana ayihlala khona e-UVS. Yeah. Yes, laphana endlini yakhe ayihlala khona semsebenzini. And then-ke amanye ama-stories-ke yazi kwenzekalani, wayengishiya ngedwa. Avuke ekuseni as a manager, kwakufanele avuke very early aye emsebenzini. So-ke bengekho-ke abanye bayebashilo anti lami, kwakuyimina naye kuphela ngimvakashele. So u-anti lo osebenzayo igama likaJesu, u-anti lo osebenzayo wayiqashiwe ukuthi asize. Eqashwe inkampani. Wayiqashwe inkampani. Eqashwe inkampani. Yazi bengazi. Esebenzela endlini yami eqoqolwa inkampani. Mina ngiseqashwe wena. Okay-ke u-anti mhlawumbe kwakuba yena babahamba ekuseni kakhulu, and then angishiye mina knowing ukuthi u-anti uyeza ngo-8. wena wangishiya ngobani? Angishiya ngo-3 kuya-4. Kanti ungishiya isikhathi sidangaka. Mina ngisho hour of 30 minutes. You know what happened-ke mase ngishiyile-ke, avuke ekuseni naye emsebenzini angishiye ngilele knowing ukuthi u-anti uzofika ekuseni. Mangivuka mina ngingedwa endlini bese ngiyakhala, and mangikhala ngikhumbula ilanga ngame ewindini ngakhala kakhulu. Ngangimncane bandla, ngicela ngithethelele, ngangimncane mhlawumbe ngana-5 years, right? Yeah. Angimncane kakhulu ngoba ngangangena esikoleni 5 years. Okay, 5 years. Then-ke ngikhumbula the other day ngikhala, ngavele ngakhala ngame ewindini. You know what happened? Kwakhala ingcingo, ikhona ingane ekhalayo endlini. U-Ova kusebenzisa u-Ova ngaleso sikhathi. And then ngabona ngemoto isiqhamuka-ke, u-anti engakafiki esazofika u-anti osizayo. So ngabona sefika. So I grew up knowing my hero. He just showed up. My hero showed up. Mina ngiyakhala, and then kwangena ingcingo, and then he came. Ngizobona ingane yakhe ikhalelana. So I grew up knowing the Father's love in a way yokuthi lokho kwakwenza ukuthi I grew up knowing the Father's love. Like mayibuyile ngithengele izinto and all that. Nje uthando kumzali, it's not only about things. Ubaba uyangithengela izinto namanje ngithengela mangathi nje ngikhumbule i-cereal, my favorite cereal. Okay, asidluleni lapho ngegama likaJesu. Okay, asidluleni lapho. So lokho kwakwenzani? Kwakwenza ukuthi uthi noma sekufika isikhathi se-discipline, ngazi ukuthi akusiyi-discipline yokuzonda, but i-discipline out of love, because I knew ukuthi abazali bayangithanda. But mafika isikhathi sokushawa, I knew. Kunezwi lapha kwi-Izaga chapter 23 elithi verse 13 lithi ungayeki ukumlaya umntwana, ngokuba uma umshaya ngoswazi akayokufa. Uyakumshaya ngoswazi wophula umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo. So I grew up ngalithola uswazi
and ngangithi ngithola uswazi ngibe ngithola ne-reason why ukuthi ngishawe, which in a way it opened my mind ukwenza ukuthi umqondo wami uvuleke. So one of the things engayifunda ekukhuleni bami ukuthi uswazi luyamvula umqondo umntwana, because kwakwenza lokhu ukuthi uma ngenze i-mistake then bese ngiyashawa, kwakwenza ukuthi ngibe very careful because ngangisaba induku ngingumntwanyana. So kwakwenza lokhu ukuthi ngibe very careful next time not to repeat the very same mistake. Ngikhumbula this other time I was ngangenzani konje, okay, I was eating ujam. I used to love sugar. I was eating ujam from the fridge. And what happened, wafika ubaba ngidla ujam, ngase ngathuka, ngase ngawushiya phezu kwetafula ngespoon. And he was like, ubani obeke lo jam la? And mina ngangicabanga uqamba manga. Wathi nje uqamba manga ngizokushaya, ngishaya ukuthi uqamba manga, ngishaya usadula ujam, ngizokushaya ukuthi uqamba manga. Ngacabanga, ngizokhuluma iqiniso uzongithethisa. Okay-ke, and then if I'm not mistaken, I spoke the truth, and then angangalithola uswazi. So leyo nto yangifundisani, ubaba waba nento ethi uma ngikushayela kokunye angikushayela ukuthi wenza iphutha, but ngishayela ukuthi usuwenza iphutha wenzeni. Did you see your faults and apologize? Ubonile iphutha lakho waxolisa. Noma uma usuwenza iphutha uyalivuma noma uyalideny. So I grew up knowing ukuthi ama ngayisono, like I grew up knowing ukuthi nje ama nga-wrong, lento yangenza ukuthi nje ngigweme nje uqamba amanga, ngoba ngishawela ukuthi nje uqamba amanga, awushawela ukuthi wenza imistake kodwa ushawela ukuthi uqamba amanga. Number 2, uselapho ngiyaxolisa. Ngicela ukuyicacisa into bazalwane. uNkulunkulu akawafuna amanga owangempela. Uyazi ukuthi ngisho uthi umntwana uzokumshaya uzwa ngaphakathi babuhlungu mayiqamba amanga. Umoya ingcwele akathokozi ngoba amanga kaSathane and uyise wamanga. So usukumshayela ukuthi uqamba amanga. Uyazi ukuthi ingane yawenza amaphutha, but ubuhlungu usukhipha lento ukuthi asabe uqamba amanga, akufuni uqamba amanga because amanga mabi. Njengoba ethi uNkulunkulu asifuni kuma-systems nje ama-cellphone lawa aniqambisa amanga. Qhubeka. Okay, then-ke enye into story senzeke ngisikhumbulayo, ngalelo langa we used to have sihlala nabokhazini bami kwakumzala wami nomunye futhi another owayintanga yethu. So this other time it was my turn, like sasiwasha izitsha ngama-10 namhlanje ubani washa izitsha namhlanje ubani. Nansi, okay, before ngixoxela story, we grew up sikhule umuntu being taught ukuba responsible, ukuthi every day, even though saku-world system sesey'koleni zalelizwe, kumele kungabe ukuthi nje ubuye esikoleni wena uyalala uyahlala ku-TV uyadla and go to bed. We were taught, we were always given duties, into ekwenza ukuthi wazi ukuthi emhlabeni you have to be responsible in a way yokuthi uma ngasiyo mhlawumbe itheni yakho kwasha izitsha, but there must be something wenzayo. It's either uzochela ingadi ntambama or it's either nje, but there must be something in a way yokuthi kuthe I was a teenager ngaleso sikhathi, kunosi-anti abasizayo ekhaya, ubaba besebenza kahulumeni, uma amabhizinisi, then they hired u-anti ozosisiza. So wayenikezwe i-command u-anti ozosisiza ukuthi akaze uyiwashe izitsha ebusuku. So lento eyenza ukuthi always ukuthi ukhona u-anti but ebusuku izitsha nje, we must always wash the dishes. Number 2, leyo nto yasifundisa ukuthi you must learn to be responsible. Lento ukuthi khona u-anti wenza yonke into nangama-weekend, ukuthi ukhona u-anti osizayo, but we have to do laundry ngama-weekend. So lonto yasifundisa ukuthi emhlabeni nje you have to be responsible, kumele ube nama-duties, khona izinto kumele nje uzenze nje. So leyo nto yasifundisa-ke ukubaleka kwesifundiswa sikamama, ukubaleka kwama-commands kababa. Uma will make sure ukuthi if kuyi-weekend and kwakuyinto yakhe-ke leyo, ewashingini, amantombazane washingini. Leyo nto isiza ukuthi uma sisemsebenzini kaNkulunkulu, what I noticed, abazali bami basemsebenzini kaNkulunkulu, sisemsebenzini kaNkulunkulu sonke. So everywhere lesisuke sikhona, that place will always turn to a mission house. Noma ngabe sikuphi, but people will come bezofuna uNkulunkulu, bezothandaza, wherever. Ngikhumbula sisemthandeni, it turned kwaba mission house, abazalwane befika. So wherever, and it taught us. Okay, this other time,
I didn't wash the dishes kwi-10 yami. Ngalelo langa I think sasibuye late, angisazi noma sasenkonzweni sabuya late, something like that happened nje kodwa. So ekuseni wathini ubaba wathi ngicela i-valid reason ukuthi why didn't you wash the dishes. Uma uzonginikeza i-valid reason ngeke ngize ngikushaye. Kodwa mangeke unginikeze i-valid izizathu ezizwakalayo ukuthi awashanga ngani zitsho ngizokushaya. So I was thinking, and the reason came to my mind, but I was afraid to say it ukuthi ngathi izongiphatha nale reason. I was afraid to say it. Leyo nto iyangifundisa ukuthi you must learn to speak up. Learn ukuthi you have to speak up if the khuluma, like express yourself, like khuluma why ukuthi it taught me leyo into leyo. Then ke mina I couldn't provide a valid reason and ngashawa wangishaya. Kungafanele. Only because I couldn't provide a valid reason. You couldn't express yourself. Wangishaya esandleni. Wangishaya. Embusweni kaNkulunkulu siyashaywa ingane, hayi kodwa nesihluku. Yeah. Shawa ngothando. Exactly. And that is why namhlanje ingane izi kanje. Because usathandi sikhuluma la obakuqala wakhuluma ngendaba ye-God's kingdom. Le ndaba izinto zombuso kaNkulunkulu, lento ukuthi ingane ayishawa. Lento ukuthi ingane ayishawa. Leyo nto leyo ukuthi ingane ayishawa into yezwe and yenza ukuthi ingane idlebelendeke. Lithe iBhayibheli yokumshaya ngosazi uphula umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo. So uswazi liyadingeka. Uswazi hayi inqindi, hayi impama enganeni, hayi ukushaya ngenkomisha, hayi ngophini. Ayisidiksele. Yebo ayisidiksele. Ayisicathula. Lento ayenziwa kudala ingane eqoye ekhanda isinengozi. Izolo lithe ngoswazi. Why ngoswazi? uNkulunkulu yazi ukuthi hayi ngoswazi. Hayi ngeke. Yeah. So leyo nto ke babeshayana ke abazali. Noma wayeshayana ke. Bobabili nje babeshayana. Ngikhumbula ngesinye isikhathi into abayenza mashawa ubaba umakho zathi ngicela ngashaya ingane zami kakhulu. Mashawa uma akhuza ubaba. So babe nayo nto kodwa either way sasigcina sikutholile uswazi. Okay, ngikhuluma ngama-Father's Commandments, ngikhuluma nge-Mother's Teaching. Why we are sharing this? Because sisichazile izathi ekuqaleni. One of the things ke engiyifundisiwe ekhaya, abazali babengifundisa eyangisiza ekukhuleni. Okay, before I continue, awuthi ngisho lento kancane. Lezi zinto bangifundisa zangena empilweni yami. But ake ngisho lento ngise-world system sesesikoleni. Umphumela wazo ungabonakala ukuthi uyasebenza because kancane ngangibuzwa umfundisi ekhaya. But kancane ngiyanga ukuya ngihlehla kuko. I grew up knowing into ethi ekhaya street kakhulu. Like nje yazi ukuthi uthola ukuthi ingane zabanye abazalwane, ingane zabanye abafundisi, ingane nje zi-free zona, zinamafoni, zigqoka noma kanjani, ziyakwazi ukuvakashela abanye abangani bazo. Mina zihamba ama-party, ama-birthday party ziyakabani. Lapho ekhaya yonke leyo nto ayenziwa. Sometimes mabuya esikoleni umuntu abuya esikoleni kubadla hamba uyodlala kamakhelwane. Yonke leyo nto mina ngangibona nje impilo yami was so different. Like why my life is so different? Yonke into ingane zibuye esikoleni ziyadlala. Thina mazidlala we can play kodwa la ekhaya. Futhi mawudlala ngathi uzodlala nje usuku lonke. Do some chores, play, read the word, siye enkonzweni. Like nje ngikhumbula ngise high school ingane sifunda nazo ntanga, they would have basingena into ama-smartphone or bangangena ama-smartphone kwakuseya oma N7 yabo la amafoni ayemahle ngalesa sikhathi bangangeni makakhulu masashini o N70 o J700 bazokwazi kodwa ngami lawo mafoni bani. So they will not buy me iphone like nje ukuthi asikho isidingo sefoni. Lapho benga-afford ngithengele ifoni, ezinye ingane namafoni and I didn't understand ngaleso sikhathi. But now I understand babengisiza kangakanani because I know i-distraction yenziwa ifoni empilweni yomuntu. Okay ke, so into ayenzeka ke e-UVS ngasebenza 99 and year 2000. So ke ngifuna abazali bahambisane nathi. 2001 ngaqala ukusebenza ku-government. KwaZulu Natal, Department of Agriculture. Yes. So ke lokho sukuxoxa njengamanje ngalesikhathi umuntu esesebenza ku-government. Yes. Lapho umuntu i-maid, housemate Yes. sase sikhokhela thina lapho.
Oh yes, Kufuneka kuhlukane lokho. yes, true. Base bekhokhela bona, true. Then ke into eyenzeka-ke they will make sure abazali ukuthi we have food. Esikoleni we have ama-lunch. Sometimes ama-lunch bethenga ama-snacks, amaphakethe, izinto ey'thile, amajusi. We have food to eat at school. But yini ababengasiyenzi abasinika yona, they didn't give us imali kakhulu. They would sometimes give us money, but not always. Ngendlela esasilindele ukuthi bangasinika ngayo njengabazali abasebenzayo abayi-business. And why lokho kwakwenzeka? Babesijwayeza ukuthi emhlabeni lithi iBhayibheli uthando lwemali luyimpandu yakho konke okubi. They will make sure ukuthi sigqokile si-right, we are being provided. But imali kungabi intararanta. And loo nto babesifundisa ukuneliseka, ukuthi kumele sineliswe esinakho, besifundisa ukungathandi izinto singathandi izwe. And leyo nto yangena. Yazi what happened isekhona futhi esikoleni, even though ngangithi ukuphuma kancane emyalweni ngisese-high school, but uNkulunkulu khona izinto nje ayengisiza kuzo. You know what, njengani? Okay, angidlulile ephuzweni elilandelayo. Elinye iphuzu izohlangana ngizobona izohlangana kanjani le ngiphuma kuyona le ngisho manje. They will teach us. Ubaba-ke, one more thing ebalulekile asifundisa yona, benomama. They were very blunt. Ikakhulukazi ubaba, babe open ukuthi ukusitshela amaqiniso. Kanjani? Ubaba will tell us in details ukuthi as we grow, babesifundisa ukuthi as we grow singamantombazane kumele siyiphathe kanjani. They will teach us ukuthi sizobhekana nani. They taught us in details ukuthi uma uyintombazane awudlali nabafana, you do not allow boys to touch you ngendlela inappropriate, because if that happens kuzokwenzeka u1 no2 no3 and then uzokhulelwa. Uyadlala nabafana but in a godly way. Amen. Okay, maybe abazali bazo-understand ikhaya ukuthi okay, let me just explain kancane. Yes, exactly. Uyadlala nabobhuti bakho nani in a godly way, but you don't allow boys to touch you in an inappropriate way, ngendlela engekho-right. Sensitive body parts. Angakhulumi futhi. Yes, angakhulumi izinto ey'khohlakele ney'ngcolile. And they will tell us ukuthi if we allow boys ukuthi ukuthi ba-touch here and here and here, this is what is going to happen. Uzokwenzeka u1 no2. They will tell us in details ukuthi kwenzeka u1 no2 no3. And babesitshela leyo nto sibancane. Kwathi noma sifunde esikoleni, because esikoleni ifundiswa ngendlela yokukhohlakala, izinto ze ngizobe kanjani, sexual things, sexual lust, yonke leyo nto bayifundisa ngendlela engazuthi into right. Bayastimulate. Yes, they stimulate lust. But ekhaya we were taught ukuthi umntwana kaNkulunkulu imizimba yakhe uyithempeli kaNkulunkulu. So you are not angekho umuntu wesilisa ovumele ukuthinta la. So leyo nto yenza yafaka kithi ukuyihlonipha until you get married. Yes, until you get married. Leyo nto kithi iyafundisana, iyatshala kithi ukuyihlonipha in a way yokuthi ngangithi mina sesikoleni and you see abafana namantombazane bedlala, uthola ukuthi abekho even kwi-relationship, but ubona umfana ethinta mhlawumbe intombazane ngendlela engekho right, yayitshala lento yokuba disgusted, wawunyanya uthi yo yangaze yayingayihlonipha le ntombazane. Ngaleso sikhathi nganga-understand ukuthi abanye abantu abafundisekanga, not wonke umuntu othola ithuba lokuthi afundiswe emncane. Omunye ukhule kuyindlela okuphilwa ngayo ekhaya kubo, abanye bakhulele kuney'poti emakhaya kubo, yona impilo ayaziyo. So I'd be disgusted, ngangaka-understand bazalwane ngaleso sikhathi ukuthi akuso wonke umuntu one-privilege ukuthi afundiseke. So I'd be disgusted ukuthi kodwa intombazane engayithanda, why avumelela abafana bamthinte kanjena noma umfana amthinte kanjena, because abekho even nakwi-relationship. Ngibona ngathi nje bazehlisa i-standard of which it is. Number 2, they taught us ukuthi kubaluleke kangakanani ukugqoka ngendlela ehloniphekile. Ukuthi umuntu wesifazane, the way you dress tells a lot about you. If you expose iy'ngxenye ethile zomzimba, you are attracting. It shows ukuthi wena uyabiza lapho ukuthi ngibukeni, look at me, ngiyanbiza wozani ningibuke ningishele and all that. So leyo nto yasifundisa. Okay-ke bengikule nto futhi ukuthi they taught us ukuthi we just don't get much money, but they will make sure ukuthi they do things. Ngaleso sikhathi sasingakayiboni inkinga enkulu ngale nto yokudla kakhulu ama-fast foods. So ubaba will make sure ukuthi njalo uyaskipa, they take us out,
would make sure ukuthi from time to time we get to eat out, sihambe siyodla ngaphandle. So babenza sure leyo nto yayenza ukuthi ungahaleli uthole ukuthi esikoleni iy'ntanga yini sesema-high school thola ukuthi iy'ngane zilethelwa ama-boyfriend, thola ukuthi u-boyfriend uzoma lapha ngaphandle balethele i-KFC. Yazi lento kwangekho ngisho ukhala ukuthi I'll never eat ukudla ukuthi just because umuntu ufuna umzimba wami, and then-ke bese uzomnikeza imali bese uzomnikeza i-KFC. Nge-KFC nje usungazunika umuntu umzimba wakho. KFC nje epheka nje ebonezi khona bengakunikeza imiliyoni. Lokhu kwafaka kithi lokhu ukuzihlonipha ukuthi noma umuntu nje angakunika ini, umzimba wakho awuqhathaniswa nalutho. Ngamanye ngisho yes is more valuable. So noma ngakhipha ini no ngiyakhipha ibhiliyoni but umzimba wethu nje kumele siwuhloniphe. It taught us leyo into leyo. So kwathi noma umuntu nje sesikoleni se-world system but nje zayitshalekile lezo zinto ukuthi my body is a temple of uNkulunkulu futhi ngiyayihlonipha. Nalento yabafana okuthathana kancane ukubona sometimes laba bafana abaney'moto lobhuti abaney'moto uthole beyibona engathi bangcono. Ayikho into engicasulwa njengaleyo. Ngikhumbula this other time omunye okwama la phambi kwethu la ekhala abafundi bakaJesu Kristu khona umgwaqo omkhulu la the main road, and wama lo bhuti laba babhuti bey'moto namaphola. Yabona i-attitude abantu bey'moto uma uyintombazane kumele uyihloniphe. Okay, sengikhuluma namantombazane. Le nto yokuthi umuntu uzokushayela ihuthi bese nawe uyajika, asiyenzi leyo nto. Uyayihlonipha, awushawe yona ihuthi. Like uma umntwana kaNkulunkulu, value yourself, zazi nje ukuthi ubani. Dlala ifa yezulu, umntwana kaNkulunkulu, umntwana wasebukhosini bizwe ngokuthi no. So I was I was crossing the road. Wase wama la phambi kwami nemoto yakhe, and I was like, njani nani, yazi ukuthi sinesizungu noma sibhorekile babeyisemotweni. And I was like ngaba disgusted. Bafana bey'moto ave bey'tshela nje ukuthi bona yabo lento amantombazane ekuthathwa iy'moto zasemhlabeni lento eginqa nayo izinto zikasathane, amabhokisi lawo aginqa abantu bafe. Imoto okay, imoto i-useful iyasiza uma ikhona, siyambonga uNkulunkulu uma itholakale ngendlela e-right nanani. But just because umuntu unemoto usecabanga ukuthi uzokutshela noma yini nje ayithandayo, umuntu agqiniswe nje ukuthi umshelo mfana nemoto. Hey, imoto yanje stupid cars. So-ke ngaxolisa ukusho njalo. So-ke uthi hey nginezwe ngithanda like ngezwe nje kuvuka ucaswa phakathi kwami manje ngihlangana nezungu zalo muntu, and I was like uphathwa izungu kanjani uJesu ekhona ngoba ngabe unobudlelwano noNkulunkulu uphathwa izungu. So kusho ukuthi bajwayele amantombazane makuthiwa kunezungu hawu asambeke semaphathini. Yo bazalwane, you must respect yourself uma umuntu wesifazane. Don't be cheap. Noma umuntu angafika ngelimousine noma angafika ngebhanoyi, mayibiza ukuthi ibhanoyi lakhe lihlangana nomzimba wami ngamane uhambe nebhanoyi lakho, hamba nje uyoshona nebhanoyi lakho. So-ke lezo zinto zasifundisa-ke ababesifundisa zona abazali. They taught us ukuthi sibe abesifazane abazihloniphayo. Kubaluleka, sikhuluma ngokubaluleka kwe-teaching kamama, ngokubaluleka kwemiyalo kababa, ukuthi lithi iBhayibheli siyibhayinde la entanyeni. So leyo nto it's benefited us, even though sisa-world system, even though sathi ukuphuma here and there. Ufakazi wokuphela bazalwane kukhona kwadathu mzalwane uqala usibona namhlanje. Amen. Hey mzalwane, kuningi ufazi bakho ngenxa yesikhathi. This is whole of your life. They don't mind. Namanje bazalwane emakhaya. Ngenxa yesikhathi. They don't mind, right? Isikhathi side kakhulu. Okay. Lawa uthanda ukubuka i-video ende kakhulu. True. Sometimes i-video message. Mabedinga uphathire bazosho. Okay. Sicela ke siyisonge ngalombuzo. Yini eyenza ukuthi ingabi effective imfundiso yasekhaya embusweni kaNkulunkulu ngenkathi useku-world system? Okay. Oqala wesibili wakhishwa yini kwa-grade 11? Oh, good question. Into eyenza ukuthi-ke njengoba ngisho ukuthi ezinye izinto zayibambekile but ezinye zayingabambeki. So into eyenza lokho it's because into efundiswa ekhaya ayifani nefundiswa world system. World system uba nabangani abangakholwa abangasizakele. So-ke sometimes uma unabangani abanjalo lento efundisiwe ekhaya iba corrupted. Lithi iBhayibheli ijwayana nababona losuku iphethe ukuhle. So-ke lento eyokubuka izinto 1 Corinthians 33. Yes, 1 Corinthians 15 verse 33. So-ke lento yokuthi uyafundiswa ekhaya
nasesikolweni ufundiswa something else, unabangani abangakholwa ku-TV ubuka something, ingqondo iba corrupted, ugcina ungayibambi yonke into. So into eyasiza ukuthi yonke lento ebengiyifundiswa ekhaya bese iba effective ngokuphelele, ngasiza ukuthi ngiphume ku-world system, ngifocuse ku-education yasembusweni kaNkulunkulu yona yodwa. Izwi likaNkulunkulu nalodwa, ngingafundi lapha nolamaki, ngingafundi ama-LO. I-LO it teaches nje ukuthi last it teaches us if you have a crush on a guy, this is what you can do to get his attention and all that satanic diabolical education yasesikoleni. So it teaches ukuthi uma ukhula uba ama-hormones, and lawo hormones, it's okay if you have a boyfriend, if you're dating, if you want to have sexual activities, prevent ukuze ungakhulelwa, self-condomizer. It encourages lust. Where else embusweni kaNkulunkulu we are being told ukuthi flee from lust. Desires of the we must flee the desires of you. flesh. Yes, so ama-desires of the flesh, we do not stimulate them, we do not entertain them, but siyalwa ney'nkanuko zenyama. So-ke into eyasiza ukuthi zonke izinto ebengiyifundiswe ekhaya zikwazi ukuba effective, ngasiza ukuthi ngiphume ku-world system. That is why ngaphuma grade 11 ngoba uNkulunkulu wasimvulela ukuthi i-education yasesikoleni i-satanic, i-diabolically, i-demonic, kasathane yezwe yasesikhogweni yamadimoni. So-ke singabantwana kaNkulunkulu kumele siphume kuyo. So ukuphuma kuyo kwangenza ukuthi i-teaching yasekhaya, teaching yasembusweni kaNkulunkulu ibe effective empilweni yami. That is why-ke ngabona umehluko. Ake ngisho lento but not that we are perfect. Ekhaya kaSibike, no, we're not perfect. Akhona ama-mistakes engwenzile nengwenzayo, nabazali abakhona ama-mistakes abawenzile nabawenzayo. Njengokuthi nje sometimes bakuthethisise into engekho nje, ubona ukuthi hayi ngidlalwa ngaphambi. Abazali bami they have this habit sothi ngimxoxele-ke. Banento yokuthi angidla ekhala abafundi fika nosisi bethu nani. Banento yokuthi if mina ngenza i-mistake, mina ngithethiswa mina. If omunye ekhala abafundi noma osisi noma unoxolo, uxolo uyazi wena, noma unoxolo noma ubani ekhala abafundi mayenza i-mistake yona, ukuthethiswa kuzoqala kimi wehle njalo. Ngithethiswa lento bengingekho angibonanga kodwa ngizothethiswa mina. Ngithethiswa into ebengingekho kuyo. Recently, kade uSister Xolo, I told you she's married. We were planning for, and then there's this thing uNoxolo that wanted to do. So she wanted ideco a beautiful. And Baba told us we must do things that we afford. And then she decided to see she wants this day, and sathethiswa. Lapho mina she didn't ask me before I entered the plan ukuthi into ayethethiswa yona ukuthi sifundiswe ukuthi thina siyaneliswa sisebenzise sinakho. So ikweletu uNkulunkulu akayifuni. So ideko ezokwenza ukuthi kusale isikweletu esifanele siqedelwe after the wedding. Isikweletu asifune embusweni kaNkulunkulu. So-ke kufanele kwenziwe ideko simple engangamandla ethu sisembusweni kaNkulunkulu. So yena she was making these plans and sathethiswa. And I'm like, sayenzeni mina ngoba akangitshelanga nokungitshela. Angithi ndawonye ngithi ngiyase. So yeah, iphendulekile imibuzo yakho baba. Yeah, siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Cha azivale ngalokho balaleli, siyabonga kakhulu isikhathi senu. Mandingo Patrini yosho ukusizwa inkosi yona eqondisa imkhondo. Kuyathobisa ukuzwa umntwana efakaza kanje balaleli. Ngithule nje ngilalele ngoba mina okuningi sengikhohliwe ngabele. Ngoba uma umzali phela usukwenza lonto futhi ke iyona ndlela engidaleke ngayo leyo. Into ma i-wrong manje ngilungisa manje sengidlulile sengikhohliwe. Angikwazi ukuhlala nento. So angikwazi ukuhlala nento. Mayingalungile into kufanele ngiyilungise ngaleso sikhathi. So manje kuyathobisa ukuzwa umntwana mayifakaza kanje bazalwane. Ngicabanga indaba yasezulwini phambi kwehlalo sokwahluleka ukuthi yena mayisakhumbula lezi zinto mina sengikhohliwe kunjalo ke ezulwini sisazoyilanda ukuthi sibaphulise kanjani. Then uthola ukuthi ngaleso sikhathi akusekho ukuxolisa nokubona iphutha njengomzali ukuthi angenzanga kahle,
but ngibonga umusa kaNkulunkulu at the same time sithotshisiwe uma sizwa umntwana efakaza kanje Nkosi uba ngenzanga kahle namhlanje ngabe ngisehlazweni kuyangifundisa lokho kuyangixwayisa kuyangiqwashisa futhi ukuthi ngishintshe ukwenza ngoba okunye siyakhohliwe yonke imisebenzi sazoyiswa ekwahlulelweni siyabonga kade sifisa ibende kakhulu iphele kahle nawe usefresh ungakazeli uNkulunkulu asibusise mhlambe ngizomdedeshe asho amazwi okuvalelisa kule video egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga uthando nisitshengisa lona. Thank you for the support. Okay, please like. Njengamanje please share the video, comment, and subscribe to the channel Networking Embassy. Please be a subscriber. Okay, I'll subscribe right now. At the Theocracy Networking Embassy. Because honestly, please ubuze nje lapho sizophendula. Thank you so much. I want to subscribe. Love you. I want to subscribe. Subscribe ukuthi umuntu uzathola aqhubeka athole mas-post video. Because we're not gonna always be here on YouTube. We are doing this for this card. Khona isikhathi la sime and then i-message besisala ngabantu bakaNkulunkulu bese sifocus ey'ntweni ngaNkulunkulu. So we're not gonna always be here. Sisakhona, please subscribe ukuze uthole because ezinye izinto ezokhulunywa izinto ezizokwenzeka in the future. Khona into ezokwenzeka in the future and please subscribe. Thank you for subscribing to the channel. YouTube, i-social network, i-social media, usathana usebenza ngayo, i-creator uyena. Isizathu sokuthi sibe la ku-social network ngoba uNkulunkulu uthanda nina abalaleli ukuthi nizwe indaba ezimnandi zombuso kaNkulunkulu. Size ngenxa yalokho, asizili ukuthi sizoba ama-YouTubers. No, thina sembuso kaNkulunkulu senzela umbuso kaNkulunkulu, siphumile kuma-systems alelizwe. Size ngoba uNkulunkulu ethandile ukuthi nawe uzwe umbuso, indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Yileso sizathu mayethu ilanga singeke sitholakale. Uma usubscribe ukuthi uhambise umyalezo. Lokho esuke sikuposti uthola i-notification usewukhona okukhona. Singatholani khona. Ngicela ukusho ukuthi sikuphi. Sise-KZN, KwaZulu Natal. Sikwamaphumulo eDabango. Qwabe, Inkosi uQwabe chief. Qwabe. Then ngaphansi kwenduna uMthembu. Thima singasatholakali ku-social network ngoba akusiyona into yethu kodwa sikhishiwe. Then sesithunyiwe ukuthi sizosho ukuthi ufunani uNkulunkulu embusweni wakhe. Ileso sizathu. Ngikunikeza i-location imikheso ungasasithola bese ucheck le video then mhlambe usiyosifica ke mawuthi uJesu ube ngasihlithile ngaleso sikhathi. Siyabonga kakhulu balaleli. Ngothando luka mabefisa ukuthola abalaleli bengathola kuphi ke? I-email address yami ithi Sibiya small letters 916 gmail.com. You small letter T, capital letter T, small letter T, Sibiya small letters. Yes, my small letters. Then 916 at gmail.com. That is my email address. Bye.